Engathi ungaphila uphuse uphumelele kokuzamayo kama kupastor weningi. Inamba isebenza kusona ekuseni yaphambama nakhona ibe umuntu ongumlandeli wechannel ukuze sesile number. Uma ungayena umlandeli ungayisemise number ngokuya manje umuntu ocinga iphupho and by chance ubona le video ubona le channel ubona inamba iyekele inamba lalela isikushoyo kuma video uma ingekho impendulo ungafoni cinga futhi uzosuyithola because I prefer ama-call abuya kubantu abangabalandeli in most cases abahluphi yabo. Ungangi-WhatsApp ungangisendela ama-SMS sibheka la uZamani Jiyane eXamani Jiyane oranjani pastor kusho ukuthini uphupha ulwa nenyanga. Abantu baye bengixake bahlulwa yini ukwenza njengoZamani la uZamani uthi njani pastor yabona at least so yaqhubeka buze bahlulwa yini abantu ukwenza njani ngoba bonke abantu baye babuze ukuthi kusho ukuthini uphupha ulwa nenyanga. Angavele abuze kanjalo umuntu kodwa ulindele umphendule. Guys ngumuntu mina and umuntu wempela ngiyabuza ubuhlungu ngiyanyanya ngiyaphatheka kabi njalo yabo. So uma uphupha ulwa nenyanga kuyafana nokulwa nomuntu nje kuwukulwa nomuntu. So ngoba umuntu oyinyanga lalo naye it's a negative dream. Number 1 uma uphupha inyanga sikhala njengophawu lubi uma ulwa nayo ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka kukhona ingxabano enike naba naso ngaphambilini enigcine ningakasixazululi ekumele ngabe nesixazulula yabona. Ngenzeka nibambile namaqhubu ngokaMathewu 5:25 shesha uzwane nolwa naye nisendleleni funa olwa naye akunikele kumahluleli umahluleli akunikele esikhonzini uphonswe edilongweni. 2 ngokujwayelekileke uma uphupha inyanga kungaba uphawu uma ulwa nayo ngoba langabe lukhombo lomuntu kungenzeka kufanele usaluqhela ngoba akahlambulukile futhi akakuphileli noma akasakuphileli futhi akasahlambulukile kuwe. KwabaseKorinte besibili chapter 6 these are your options. Have a polo with an installment of 3.7 chapter KwabaseKorinte 2 chapter 6 verse 14 mani ngaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo ngokuba ke kunakuhlangela kuni ukulunga nokungalungi. 3 ngokwesinke umuntu angalibuka kanje uma uphupha inyanga kuwuphawu olubi uma ulwa nayo ngoba lusho ukuthi kungenzeka lo muntu uyakuzama ngemithi emibi engalungile kodwa isidalwa sakho siyakulwela nalo muntu. Kusho lo muntu kungenzeka uyagadla ngemithi noma ukuthumela ngento ezilwane into eyimithi enamandla kodwa lesi sidalwa siyaphendula siyakulwela nalo muntu. 4 ngokwenkolo uma uphupha inyanga kuwuphawu uma ulwa nalo usuke lukhomba ukuthi empeleni unamandla okunqoba imizamo yesitha futhi uNkulunkulu kade kukhombisa lo muntu mumbi uyingozi kuwe futhi uzama ukukhaphela nokugadla ngemithi emimbi. uSamuel wesibili chapter 22 verse 33 uNkulunkulu uyangibhincisa amandla uyenza indlela yami ilunge. Besibheka ke la uphupha ulwa nomuntu oyinyanga umuntu ophatha amakhambi kungenzeka ke futhi sengavela ePaulini ngoba nigadlana ngemithi nobabili nawe uyamphonsa uyakuphonsa phonse la umphonsa ngempinda mshaya ngempinda kuphonse or uyamphonsa nakushaya ngempinda yabona
singavela kanje kanti kunale mithi enisebenziselana yona wena nawe uyakuphonsa nawe uyamphonsa niyaphonsana uyakuphonsa wena usebenzisa impinda phakathi emithini esebenzisa kunale mpinda olokhu uyisebenzisa wena kule mithi oyisebenzisa kunempinda. Siyabonga. When you